Ngizwa isililo sabantu besifazane. Bayakhala mihla namalanga. Babulawa badlwengulwa abantu ababathandayo. Abantu abebebathembile ukuthi ibona abazobavikela. Kodwa ibona ababadlwengulayo ababalimazayo. Ngithi ngiyabuza babulawelani nabantu besifazane? Kuthiwa babulawela ubufebe. Ngithi awumshiyi ngani nami usubona ukuthi akasesiyona le nto ubuyifuna noma usamthandi. Uma esekwehlule myeke. Ngithi ngiyalalela ngizwa isililo somntwana omncane. Uyakhala uze uphelelwa umphefumulo. Umalume uphezu kwakhe. Kanti unembeza soweyaphi naye emhlabeni? Ngizwa isililo senganyana eneminyaka emibili. Ithi malume kubuhlungu. Uxolele. Kodwa umalume aqhubeke nokunukubeza ingane. Nembeza usekho emhlabeni. Ngithi sixoleleni bantu besilisa uma sinonile. Sitsheleni esinone ngakho sixolise. Ngithi no to women abuse. Hayibo baba, nalibona ilizwe linjani? Sekuhlala kushawa mama bethu abakhuleleyo bakhipha ingane balahlele emgqonyeni. Mina ngisazi ukuthi ngithini.